Guys, please subscribe and help the channel get to 70k subscribers. Welcome to all my fans on TV. It's the AFCON qualifiers. Bafana 2, Uganda 2. I'm joined by Mashabela. Ndoda istadium sokuqala kanjani utitwa ngeke Mashabela utitwa ngeke angisabuthi Pirates mwana wami yes ngikhosi for live I know ngiyakwazi utitwa ngekho ndoda besicula utitwa ngekho bekangeza ucoach hayi yabona mina ngidliba umkhelele uplay umkhelele yabona umkhelele yes ndoda kusebusuku ndoda umatala akaboni man yes akabona umadala hayi man sibona ndoda ubobhekile mana ububili wenzani angazi ndoda kanje ndoda straight kuwe ndoda nami ngayibamba angalo umuntu wenza nami ngayibamba nami ngayibamba nami ngayibamba nami ngayibamba akho nami ngayibamba kanje ndoda first off Sibo first off I was very happy Sibo first time you were very happy First off, I was very happy, ne? Yes. Bafana ni badlala ball man. Umadala wasimosha. Umkhiphela na police. Akithi. Umkhiphelani? Angazi. Madala man. Ene mfethu atsomthekile bogane. Uflopile da. Uflopile da madala. Ke play bamkhelele. Yeah. Mkhelele kusebusuku makaphakisa madala hayi man. Hlala phansi kancane nje ubheke nje. Yeah, mina ngaboni. Bacanga ukhipha uFoster akhipha pho. Ngemistake. Mistake man. Ukhombe wrong. Ukhombe wrong madala man hayi man. Umadala mekaphakamile akaboni kanjani? Akaboni. Umkhelele nami amkhuzi madala hlala phansi nto kusebusuku ndawubona. Kanje umadala. Hayi man. Akabona yenze kanje. Obarolo bafana bafana bedlala. Umshishi bakade le ball phakathi bayishare ntodo. Uyayibona? Angalo ukuthi umuntu wenze mistake mara umuthwa mana. Umuntu usikhawathile. Usikhawathile. Umuntu But anyway, any player wenza mistake ne. Yeah. Ram supporter veli. Alithomeka wena mfana. Libo Brandon Mhlongo bakade li Pirates nje. Yes. Aqosise umashini Msonzini. Yes. Moshini Achkural. Yes. Aqosise Msonzini ibhakani. Ngenxa ka Spencer Mhlongo. Ayenza so. Bashaya nje sidlula. Lekoni yethu Petersen. Naye uthanda sesishaya nje. Ayenza so. Angazi ukuthi labantu bathusa yini. Overall bafana siyathanda and I think this namhlanje ndoda bemnandi. Man of the match? Hayi, unkazana. Hayi ungezani ndoda akiphulu. Yeah. Akiphulu nabayipanini. Yeah. Nabayipanini. Wazi baphulu umuntu. Kingeyo. Ayafawuliwe akiphulu. Hayi man. Phulu. Ox. No, phulu munna. Yebo fili wefo. Netile webona rezanga. Awudevelopile kana? Awudevelopile. Bese umosha lapha kukhozi. Mina imosha? Yes, bese umosha. Yo. Beka mosha ubani? Akumoshekile lapha. Mawulapha ndoda efana ube bakere. Moshekile ngathi umbheke userino naye uzomosheka la. Ndoda. Userino phela disi. Pasop. Hayi ndoda sikhona mara somsupport. Lapha. Yini emoshekile? Khosi ngiyazi uyikhosi yini inkinga? Azikuhlebela. Hey lapha ukushisa indoda kuyabheda. Abafuna ukuthenga. Ubani ongafuna ukuthenga? Uphopi. Uphopi akafuna ukuthenga. Sifuna ukuthengela umuntu odubulayo manje. Yes. Umuntu odubulayo wabona umuntu okubekhongo. Yes. Manje sifuna yena. Yeah. Lawa abelungunyana laba ndoda hayi. Kathele. Abakhathele. Yeah. Mntase Kongo. Labafana baseUganda babonile. Bancane. Mayamblana. Bayadubula ndoda. Ngiyabonga. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga.